Bafowethu, mfowethu, vuka ngikhuluma nawe. Awumvuse. Kufanele ukuthi mfowethu kwenzeke nivumele abantu bezokwenza lento. Kufanele. Ebhuti, bangithola men of beauty labantu laba, bangihlasela. Ngingedwa ngisiza nawe mfethu Ntsangweni, ngabe ngifile mina. Yazi angazi ukuthi senze njani-ke manje mfethu, angazi. Bhuti, awungangiphendula mfowethu. Wathula wathini? Kufanele uyabona-ke into engizokutshela yona mfowethu. Le nto ngifuna kahle siyenze kahle siyidobile thina sisonke la imephu. Labantu abenza lokhu ngifuna bazi nangelinye ilanga nobani nobani ozokwazi ozokwetha into wethu. Ufuna ukuthi sazi senze isibonelo ngoyedwa. Wathula wathini mfowethu? Uphendule. Umuntu omdala, umuntu omdala. Hayi mina ngisakwazi. Mina ngithi labantu kumele sibabulale, ayikho enye into kumele senze. Nako bahlulekile mfowethu. Nako bahlulekile. Mina bhuti angisakwazi. Soba ikhona, sohlala La ematheni. khona ubhuti omdala uthini masihlulwa umuntu oyedwa? Sihlulwa umuntu oyedwa. Uthini la yena? Kuqala sonke manje. Kahle kulokho. Ubhuti omdala ngisamazi. We Majosh, ngicela sidubeni manje le nto nivumelane. Kufanele sivele thina umuntu ezothinta thina. Angisakwazi, soba ikhona. Kufanele nivumele lokho. Nihle nithule nathini. Bafanele ningitshele ngiyise ekhaya nithule nathini. Nina nina kufanele nisho nisafika. Mfowethu kwenzeke kanje. Hayi ngabona hayi khona lento yenziwa mfowethu. Amahle mfowethu. Yini? Kunano sizathu uphoqa lento yenzeka la. Unosizi manje. Shukela insango yakho lokho bafuna ukukhuluma. Kodwa Hayi madoda mina indaba engiyiphethe la hayi. Hayi hayi. Ubhuti uhambile. UBeauty wani yena loyo futhi. Mfethu, mfethu. Okay, madoda sibona Izolo ngihambile ngayofonela abantu laba. Kwanzima ukuthi ngibathole ngoba nibonile ngihambe nomzala. Umzala ngimshilo kade sethena khona yokucosha cosha ngoba impahla anazo nazi ngiphume manje. Engifuna niyazi ukuthi ayi bafuni laba abathola. Hamba isikhathi esingaka kodwa uthole lutho. Njalo behlezi bekhaya. Njalo behlezi bekhaya thina sashawe khona. Ngifuna elamuleke la. Nalamaphutha elungisa. Namhlanje Yindawo lokushona nensango sakhuluma la. Insangu yami la wena uhlangana phi nayo? Akuseko. Wena futhi wena mfana. Mana ngitshele lo mfana. Wena umuntu omdala lo. Mabalema. Angeke uzokhuluma la ngale ndlela okhuluma ngayo. Ifisek na ukhuluma kanjani nami? Baba nje lona. Angithi uye lo bhuti lokukhuluma. Hey baba. Yeah. Le ndaba ngathi ithanda ukuba nzima yebo. Hayi yena ngiyezwa ngeke. Hayi. Lamajita afikile phela hey. Kanti nesikhathi siyahamba futhi. Lo plan awuphumi. Kodwa yazi. Qeda kubona ukuthi ushort manje lapha enokuhle. Uyedwa. Uyedwa ehe nokuhle. Mina senze iplan ukuthi im-attack. Kodwa manje ngeke sikwazi ukuya lapha yabo. Abantu balapha abanakana strong. Bazosibona. Yebo lona. Ngimbonile uyedwa lapha enokuhle. Usho nje mfethu. Usho kanje na. Hayi wena uyathanda ukudlala. Phela mfethu uma isenobuhle lomuntu avele ikhale kini. Mfethu mina mangidlala uyakungibona. Ngiba nesmile. Kodwa namhlanje ngidlala. Ngiserious. Lo muntu imbone yaphi nobuhle and uyedwa. Uyedwa nje. Yabo. Hayi ngezwe bhuti. Hayi ngezwe. Hawu, nganibamba. Nikhuluma ngani la? Yazi ngithusile awufika kanje la. Hawu, asikazi. Nikhuluma ngani? Ngimtshele futhi. Hayi mtshele mfethu. Hayi. La kahle kahle sihlalisa iplane ukuthi sibambe le ntwana lezi zabo two shot yabo. Sibabulale nje ngawanwane yabo. And manje two shot ngibone ulapha enobuhle. Enobuhle hostel. So sazama ukuthi sihlanganise ukuthi singambamba kanjani ngoba uyedwa laphayana ngeke futhi simlimaze lapha yabona. Hawu, sengingaze niphikisane ngendaba elula kanje. Ilula le ndaba njengoba elapha enobuhle kuba uyahamba nje wena fika umsukele lapha enobuhle bese uyagijimisa eza lana nangu bese uyamdubula kuphelile ngayo. Eh? Ungqondo nje. Uhlakaniphile yabona ukuthi sikuthandelana. Eh. Ya mfethu yabo uhlakaniphile umuntu lo. Hayi enhlakaniphile. Eh. Hey. Kanti uhamba nje hey no petha manje. Hey, mfana yazi nawe. Hey nalesigqoko sakho ngiyasithanda yafoka baba ngathi imbongolo noma yini nje isigqoko sakho. Hayi yabona. Yabo lesigqoko lesibhuti. Lalela lalela ngutshela. Ubaba mfowethu mhlawumbe wangamnaka wayesithanda lesigqoko yabo. Esikababa lesigqoko. Esikababa kwashiyela mina. Yabo mfowethu mhlazana yabona lesigqoko lesi siwela phansi. Wokwazi ukuthi angisekho emhlabeni. We. Ayathanda kuzenza inkinga mfoka baba. Ubaba hayi kahle indoda. Esikababa lesigqoko. Uyathanda ukungixaka yabo. Sifuna ulokhu esibanga. Hayi ngiyadlala mfethu yazini. Avele ikhale njengoba eseshilo nje ukhola Lalela. ibhincakazi lakho. Before senza lokho kuqala kuyomele ngiyobheka intombi yami kuqala phela mina nginentombi. Hayi yazini nawe yabona kodwa mfethu. Eyi, Mimi yazini thatha la, thatha la. Uyivikele mfowethu. Hey abantu hey bagangile abantu. Hayi, khululeka, khululeka. Uyivikele, uyivikele, uyivikele. Nami nje kumele ngiyobona amapansi. Awu bafethu ngiyanizwa niyaxoxa umfowethu uphi? Uphi wakithi? Hey boss, nawe ungachazela kabanzi ngapha boss. Ah boss, nangu mfana wapha ngachaza boss. Uyosazi isitori. Mfana awuchazele iboss ngapha kwezala. Esikhulu sami lapha nokwenzeka inkinga sikhulu sami. Basasiyodla inyama sikhulu sami. Sahlangana nalamadoda ethu short sikhulu sami. Hayi wase kwakhokhwa insimbi sikhulu sami. Shuthi ke umjitha sikhulu sami ke yena insimbi azange akwazi ukuyikhokha kahle sikhulu sami. Too short wayeselapha phambi kwakhe. Kwenzeka okwenzakalile waqhuma ibhamu bheka phezulu. Hayi bafethu nosizabuya ngayeyusi bafethu. Senizibonele igame lezi ezikhona ngayiyo. Emirates is attacking. Ijida wena wawukuphi kanyane yankathi? Ngangikhona ukufika kwami ukuchitheka kwegazi nami bengizothini. Mfethu Bafethu. Hawu ntwana yami. Hawu. Ngadlala boss. Grand ma. phuma bantwana. Mfethu. Anti bafethu kumele sekutheni fast yabona manje bheka leqiniso igcwele cabanga amarobhani amabhinca amabhinca lamahlaka lamabhinca akhona ingadi sibabisa nesize ngako Angiphume eChina. Hawu wena. Bafethu. Uhambe nini khona? Alile. Ngifunda amakarati bafethu. Ngizowaqeda ngiyi-one. Enhle kaobani le game lezi enhle kwamele siwazi ukuthi kuhambani fele. Bona labe abo Awubazi. Enhle kusaqhubeka Eh fuseko noma kancane fuseko fuseko fuseko. Hayi, Oh manje laba mabasibuka kanje kwenzakalani? Abazi laba. Hawu. Ngoba Ngathi bafuna la. Basibheka. Stars. Kade khaya. Enhle hle bo la rebella botlhoko so di ntsha ngazo sibheka kabuhlungu so Khambani simasha kanjani? Eh, ngazo sibheka kabuhlungu so. Ngathi amntwana nonqiupa la kaqana umalale veva le. Bathini labo? Bathatha ama-chance labo. Hey madoda, lamashangane afunani ehostela? Savakashelwa amashangane, kwenze njani? I want us to Nibuyaphi-ke nina madoda? Nibuyaphi? Hayi, ngiyamazi lo muntu, ucebo lakhe. Ingi ucebo lakhe. Bafethu la ukanti ba ucebo lakhe lo muntu lo. Ah, bafethu. Mina into engike nabathi phela umjita uyatrapa. And unoStephen. Wenina, yini manje? Ungazohleka la, hambandla. Hambandla. Ukhalelani mntwana wasekhaya? Ukhalelani manje? Yini? Umngane wami. Ubani umngane wakho manje? UBeauty. UBeauty. Hayi, ngizokutholela yena, manje ungakhali. Wenzeni kanti vele? Umthathile. Ubani umthathile? Umthathile umngane wami. Ungakhali mntwana wasekhaya manje. Eish, ungakhali manje. Eish. Ungakhali ne? Khona ubhuti angithi. Ngicela ungitholela Ya, yena. ngizokutholela yena, ungakhali ne? Ubhuti ukhona angithi. Ungakhali ke, mbheke ke, mbheke ke, ungakhali. Ungakhali ne? Ukhona manje ne? Ngizomthola sami. Kanjani usabathi ngithi kanjani? Hayi kahle, hayi kahle. Hayi kuyakile phela. hayi. Ya, uthini? Manje ubhuti awusamazi ngithi mdala Hayi, nihlangana ngegama lami nini Hayi, abangani bami. siyakuhlangisa. Hayi, ungazongijwayela kabi. Hayi, Ngicela vele lesibhamu niphumeni kimi ke. siyakuhlangisa. Phumani ke kimi ke Phuma nonke. kuwe singene kubani. Hayi, phumani Hayi, ke kimi. kahle, hayi. uyabheda, Ngeke phela, ngeke. Ubhuti All right, mdala, all right. umhloniphe. Cha, ayikho into right la, uyabheda wena. Okay, sure. Kodwa ngimdala kona lokhu ngisha kanje. Umdala Ngimdala. uthi ubhuti kumele umhloniphe. Ngimdala ke. Kumele umhloniphe. Yeah, sure. Kodwa ngimdala. Bamba lokho. Yena, kwenzakalani la? Yini manje? Yini manje? Kwenzakalani la? Yini manje le? Nina bonsangweni, kwenzakalani la? Abambe la. Yini manje le? Kwenzakalani bonsangweni? Yini manje? Hey, lale lale lale. Hey, phuma ngala, phuma ngala. Yabona ithi kanjani? Zulu. Hey. Thola, hey, hey. Yini manje otatazela wena, thatha lezi mpahla zokugqoka unike abantu. Yebo, ukhala la, usuku uzokulanda ngapha. Cha, ukuthi uzula wangena la. Usabhizi uyakhala. Uzozozolanda. Wena. Ukuyeka ugodole phela manje lento yenzayo. Thula. Sawufunela ukudla thula. Bheka udlaqe kanjani ngathi akakhuphi nokudla. Abo bana uthunwe kanje. Ah shit, yo, kuthunile nje. Eish, angikava, Mara noko boy, bathi. Oh shit, yo, uzophuma ngayiba. Yabo, Baze bakushaya ithambo nje. yabo, Yo, at least ingalo yakho iyasibana mfethu. Amara msoba kule ntwana yami. Manje sibalanda. Njaya, mama ngizokwenza iplani njaya nje. Hayi mntana, ungenza iplani. Ungenza iplani kodwa ntwana. Ngizokwenza iplani njaya, angingawari njaya, uphethe mina ngiyazi nje. Amara nawe ngiyakuthemba uphunyuka bamphela. Hayi, Uphunyuka la izandla. Ayisoka njaya. Yo. Ayilazi namba njaya, ngiyakuthemba njaya. Ama absolute njaya. Hayi mara uma ungangisiza ngale nto mfethu, lamajita lawa. Njaya, angingawari ethi ngiyephezulu. Bantanex, Sapi, La Sugar Man, Masalsa Sugar. Manje amadoda kanene mani. Esisiphukuphuku singu-action siphi nakazi uyokwenza i-action iphike ngokuba uyawuthanda umshikashika naye wehle enyuka mani ayisuka uphi. Ngathi uyajola lo mfana. Njalo la. Ingathi umqa uzokomela ephinini apha zeningathi khandinixelele. Khona into endiyicingayo uba apha kho ikhona into engahambi kakuhle. Kaloku mna bafana bam ndinayo laa nto engathi ndibugqirhanyana ndiyabethela ngathi ndanditshilo ingci ungumma. Sinezitha ke zikhona. Ngomfundini he. Mani, ngabe ngazi uphi action. Hey, madoda ngithe uyeza lo muntu. Hawu animeni. Kade silindile phela. Animeni madoda uyeza lo muntu. Hawu kunini kunini. Kunini usho kade silindile. Wakhuleka wepepe. Yabona lesibhamu lesasiqhume namhlanje. Lesi sithwisa intombi yami. Ngizobaqeda abafana ngabo sebengithutha kancane ke manje. Abangazi ke mina uthi ubani. Abangazi ngiyababona. Thula baba. Thula. Kwenze njani wakhala kanje?